Kuthiwa khuzana Mpungose, khuza umlandeli wakho. Thatha isinqumo manje esifanele. Kusho uBhekeni insizwa ke lapha ke ngaphansi kwekhasi lakhe ke ekhuluma ke indaba kaMax Makhanya ke lapha ke owuhlupho ngokulimala ke kukaBobo lapha ke umfana wepiki. Ukhuluma amagama ke asabekayo ke lapha ke uMax Makhanya athuse wonke umuntu ke asasabelele zonke izinkundla zokuxhumana ezikhona. Njengamanje uBhekeni insizwa sethi uKhuzani ke ucela athathe isinqumo ngalomlandeli wakhe. Ake ngiqale nginibingelele bafuthi la kwisiqinisekiso esemedia ke mawuqala ungena ke kule channel ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezela button ka subscribe ke uphindule ke lama video ke engikwenzela wona. Webafuthi ke indaba enkulu ke lapha ke uKhuzani ke umfoko Mpungose ke kuthiwa akathathe isinqumo ke ngoMax Makhanya ke lapha ke waziwa kakhulu ku TikTok ke othuka inhlamba athuke belapha bendabuko athuke wonke umuntu. Njengamanje ugibela phezulu ke lapha ke uthuka yena ke uBobo umfana wepiki. Siyazi ukuthi uBobo ke lapha ke ukwaba nezinkulumo ke ezike zaba khona ke kodwa ke ezingasho ukuthi ke angafa nokufa njengoba ke uMax Makhanya ke ekuvezile ke lokhu akukhuzwa yimina kodwa kushiwo uyena ke lapha ke uBhekeni weinsizwa wathi cha ama-nation uyawazi waveza futhi ukuthi ama-nation ke uyawazi kodwa lokhu kwenziwa uMax Makhanya cha uthi akakwazi. Uthe ucela uKhuzani ke umfoko Mpungose athathe isinqumo ke ngalensizwa le esibonakala ke sengazuthi ke isiuhlupho all over. Siyakhumbula izolo ke ukuthi ke iyakhuzwa even shona inyanga ke yeshumi ke yaseBackville ke lapha ke insizwe esencane ke engumelaphi ke onamandla. Yeye uMax Makhanya waphendula ngenye indlela. Lento kaMax Makhanya iya ngokudlodlobala kaqale ke lapho ke ukade ke wayiqala ke abamaziyo basho njalo ke lapha ke izinkundleni zokuxhumana ke njengoba ke uBhekeni insizwa sethi cha Khuzani siyakwazi siphile nawe isikhathi eside abalandeli bakho siyabazi kanjalo nabalandeli ke bama-nation ke siyawazi. Khuza lo muntu thathela lo muntu isinqumo amazwi aphuma uBhekeni insizwa bafowethu mina njengesiqiniseko esemedia ngikuthatha ngikubeka njengoba kunjalo asihlangana kwezinye.